Ukuhlaba akusiwona ohlabayo kepha kuhlaba obathandayo. Labafana banamhlanje abananembeza. Bangimfimfithe bakushiye kanjalo. So wena ndodakazi sikukhethele okukulungele. Yingakho ngizokhuluma nawe nje. Basebenzisa amandla ngoba ungenawo. Abazali bami bangithathele isinqumo sokuthi ngishade noSimanga wakwaMhlongo. Simanga, umfana enikhonza naye. Yebo yena impela. Ngisacela ungiphe ithuba mfethu, ngiyakucela mfethu, at least sijabulise abazali bethu mfethu, ngiyakucela nomzamo mfethu. Simanga ngiyakutshela ukuthi angikuthandi nje. Ukuthemba umuntu kuzigwaza ngowakho umkhonto. Phatho! Ngiyakuthanda. Oseyishayile akakayi kusa, oseyosile akakayi, nosedlile udla icala ucobo layo. Impilo ingakubulala okwemoto. Kubuhlungu ukuthanda umuntu ongeke uze uphile naye. Futhi mina phela nawe siyafana ngoba phela lo ngimfunayo akangifuni mina. Ndonga, vela nomkhulu. Yabona lento yenziwa ubhuti kundodakazi. Ayingiphathi kahle neze. Thathwa kanjani umkhwenyana lapho? Bamfundisi. Isikhathi senkonzo yakho siphelile manje. Mina manje uzoshumayela sizwana.